Ma, ngicela uphuze la. Ngiyacela. Ngisazama ukuthola i-drip. Kodwa manje ngicela sinange ngayo lo. Ma, ngiyacela bakithi. Ngiyacela ma. Kungecala bekugula ubaba. Wacishe wasishiya. Yazi ngcono uNkulunkulu uyangithatha. Ngife ngiphumule. Ma, wasukhuluma kanjena manje. Ngibabheke kanjani abantu sethu emva kwaleli hlazo ongithele ngalo. Babheke kanjani? Ngiyaxolisa ma. Ngikuxolisela konke. Indoda ishadile. Ishadile Phositho. Ma. Ngiyacela bakithi. Ngiyacela ungixolele ngixolisa ngako konke mama. Ngixolisela umjolo. Ngixolisela ihlazo engilethile. Ngixolisela namahebezi nokuhleba okusilandelayo mama ngiyexolisa. Melani zethu. Ungivumelelani uSathana kusebenzise zethu. Uvumelani? Anginayo incazelo yezenzo zami. Indodakazi yami sizobizwa ngomuntu obhidliza imizi yabantu. Yini zethu? Mama ngiyacela. Ngiyacela ungixolele. Ngifela izono zakho mina. Nawu nje kumnandi kodwa lapha esikoleni sakhe sisho. Ngibhuti kakhulu. Yabona-ke mntanami, esikoleni noma ngabe ubani okusukelayo oke wakuthinta nje ungitshele ngongena neyicabha mina ngiyakutshela. Okay, and webhuti shobani anti phela besangitshela la ukuthi umatasa ngalento yakhe surgical internship lapha eGoli. Hayi ngicabanga ukuthi into emangazayo mina leyo. Khamba kanjani vele? Hamba kahle kakhulu namzalo omncane. Kuthi nje kuningi kumele sikwenze le yabo. Manje ungitshela. Ufuna ukwenzani noma uqeda ukutekula lapha esikoleni? Hayi mina ngifuna ukwenza lo. Ngibe yi-judge president phela. Ngizokwazi ukuvikela amalungelo abantu besifazane kulento ye-customary law. Hayi Neli, hayi. Uyithatha lo information. Hayibo. Uyifundephi? Anti mina nje noma ngabe yini into ehlangane nelo ngizoyifunda. Shobani, hlala nje wena lapha eGoli. Uyaphuthelwa la izinto ezenzeka la endlini. Awungakhathazeki mama, nami sengijahile ukuthi ngibe lapha ekhaya. Ngizocela nje leave maduze bese ngiyafika. Ngifuna ukumbona phela u-judge president lo wakusasa.